Ungalingi uthathe isinqumo ngenxa yemizwa yakho nangenxa yama-feelings akho noma ama-emotions akho. You know what, ukuthi amaphutha amaningi esiwenzile siwathathe siwenze ngenxa yama-emotion nama-feelings ethu. And ama-mistake amaningi esiwenzile siwenze ngenxa yokucasuka, ukuthi sidiniwe. Ubokhumbula ukuthi ukudinwa, kwata, kuyi-part of emotions or part of feelings or part of imizwa. Ungakhohlwa ukuthi uma uthatha isinqumo ngendlela ozizwa ngayo, ngendlela yemizwa yakho, ungakhohlwa ukuthi imizwa yakho isazokhula down. Mayisikhule down, uzobusubona ukuthi wenza ama mistake amaningi ngenqumo oyithathile. Empilweni ubofunda before uthatha isinqumo ukuthi uyidedele imizwa yakho, ubekezelele yehle indlela ozizwa ngakhona, kwehle. Into ebuhlungu njengokuthatha isinqumo ngendlela yokuthi ugajwa ama-feelings, uzizwa kamnandi, bese uthatha iy'nqumo ey'nkulu, kanti ngakusasa azokwehla ama-feelings, then you regret yourself. Ayikho ebuhlungu njengokuthola ukuthi uthatha isinqumo ngenxa njengamanje uzizwa kabuhlungu, uzwa ama-pain, bese uthatha isinqumo, kanti kusasa azophela ama-pain, ubone ukuthi lento, lesinqumo osithathile si-wrong. Bangaka abantu abazama ukuzibulala ngenxa yokuzizwa ngale ndlela ade bezizwa ngayo. Namhlanje isimo sinzima empilweni yabo, akufekanga, bazama ukufa kwangafeka, kanti sizodlula isimo, sizodlula indlela abekade ezizwa ngakhona, akusaphileki. God bless you.